Ngibingelele babukeli be-SelectAfricaTV. Igama lami ngikwazi wakhe ngoThobisani wami Themba insizwa eziningi zingazi ngehora lenjabulo. Namhlanje ngila emzinyathi ngizobheka insizwa engizoyithula kusukela nje manje. Baba Macwane. Unjani lutho amadoda? Ngikhona futhi njani nini? Unjalo kwangibiza ngasabela ngontomba semdabala kasamqoba ngoba simthanda ngimvuma efunekele semelika. Njengoba ubona ke mfowethu ukuthi ke sisezingeni eliphezulu kakhulu ngokwenhlanzeko ngoba uhulumeni utheca asithi ukugesisa ngoba phela ke engathi icorona leni ithanda abantu abangazani namanzi yebo ingakho ke nje ke futhi ke sibonga kakhulu ukuthi sesiku level 3 and with some adjustment namasaloni aphinda futhi avulwa sabukeka sesiyabukeka manje nazo asigeze emakhaya njengoba uhulumeni eshilo. Ngiphethe insizwa ke namhlanje Macingwana, insizwa eyaziwa kakhulu ngesinto, insizwa eyaziwa kakhulu kumaskandi futhi ake ngichazele ngalento. Mfowethu ke mina ngungizwe umlando kaMchunu ngidabuka enkandla emathatha amnyama lapho engiqhamuka khona, lapho engafunda khona inkane, lapho engafunda khona inhlonipho, lapho engafunda khona ke welusa. Ngaphinde futhi ke ngathola nomongo wesizulu sakithi njengoba phela ke akufihliwe ukuthi ke la ngizalwa khona emabhuqwini lapho ongane kuphakathi kwenkandla phakathi nenquthu ke nansi sandlwana lapha ke phinde futhi ke nansi shiyane lapha ke bese kuthi namaskandi kunamaqhawe amaningi amaskandi. Uyabona ukuthi umsinga wendanele lapho ushini umuntu ekhala ingane zoma lapha inquthu ke kuza neno empofana lapho kola kithi ke umgqumeni nayo indidana lapha ngaphesheya ukukhombisa ukuthi ngempela khona ke umhlaba wabo weyinsizwa neintokazi esinamatalent. Inkosi yamabhenca insizwa zikwazi kanjalo isuke laphi lento zize zikubize ngenkosi yamabhenca? Cha akufihliwe. Okokuqala nje ke mina ngumuntu ophila isinto okhuluma ulimi oluqonde ngqo ongagwegwesi futhi okwesibili ofundisa abantu ngamasiko ngaze ngagcina ngiqokwa njengomuntu njengelunga lebhodi director webhodi wePensal South Africa ke kwi-National Language Board. Ngaphinde futhi ngaba namagama engiwasungulile. Umuntu engathi ngokolimi ngiyamelama mina ngokucikoza ngolimi nokudlalisa ulimi ke igama lembathathu manyathela ke uThokozani Mfokanene. Yebo bese kuphinde futhi ke ngiphinde futhi kube insizwa ewumakhulumenze. Noma ngikhuluma mina ngicina ukukhuluma ngiyenza. Ngiganiwe nginabafazi. Unabafazi ngiganiwa ngihlane ecethe kangishaqe. Uyabona. Okwesibili ngakhila imizi yobaba hayi entabeni. Mina nginayo mina intaba nje ukuthi cha isigange akhona esigangeni. Imizi ebikiwe ngokosika abafazi basinile nemizi yabikwa ngokosiko kwagiya insizwa lentombi kwangena amakhosi azosho ukuthi nakho futhi ekhaya enkandla ngakhile futhi ngakhela abazali bami. Ngakho ke ngaphinda futhi nasensizweni ngamaskandi ngafika insizwa ngayiqhatha ngathi mina izwa namandla. Sizwa namandla nje insizwa mangiyiqhatha ngiyikhulisa ke njengoba wazi kahle umlando ukuthi abantu abakhulile phambi kwethu thina sifice oshwini umuntu ekhala la indimela kamaskandi bephakama belama amashayina amahle ngokuduma. Abantu abayimbewu kamaskandi ngokuthatha bawubeke ezingeni ngokuthatha njengoxaxambisho umfazi omnyama noashela imhlophe belama ingwele kamaskandi nophusishukela. So ke uphusishukela so ke manje ke mawuyibuka ke izaneno thina abantu ngempela sengathi cha bawele ezandleni zethu basasase sibaphakamisela phezulu. Ndidane ke homgqumeni kuza neno Thokozani langa ubhe umuzi umfoka lithuli. Ngakho ke amagalelo ami mina indimeni kamaskandi awagcini ngokuthi mina ngizwakale emfobheni ngikhuluma nabantu ngithi nansi ingoma emnandi ithokozele ngibonakala komabona kude ngithi nansi ingoma emnandi ithokozele. Cha, ngihamba beyond that. I use my influence and my power that I have in the maskandi industry, in the traditional music industry to help and uplift the community at large. I even have a project ukukhumbula amaqhawe asalalayo. Ubani wenze itshelo kaphusishukela enkandla emathatha amnyama ungizwe Mchunu. Ubani wakhumbula ibhova emvelo kweminyakanyaka lahamba abantu belithanda ngoba begqoka njengalo, abantu belithanda ngoba becula njengalo, kodwa akekho kwecabanga ingane kamgqumeni ukuthi makushaya ukhisimuzi zisuke zidleni. Emvelo kwalokho ke mina ke ngahamba
ngawuhlaba sawu12 inkabi lapha empofana ngamisa itshe lika 150,000 ekhombisa ukuthi sihlonipha ubuqhawe bebhofu likaDikaDika angagcina lapho ngaya konongoma eke lapha emona ngawukhumbula insizwa umfazi omnyama eke ukuthi akwenziwe isikhumbuzo sikaMfazi omnyama angigcineleke lapho ngisaqhubeka ingakho ke akekho umuntu ongama phambi kwami athi uyangibangisa esihlalweni sokuba inkosi yamabhinqa khona mangibangisa usho ngamaphuzu ukuthi usho ngani ukuthi wena ke cha ngiyayichallenge lensizwa ngithi mina ayiyona inkosi yamabhinqa eke ayiyona inkosi yabasakazi ayiyona inkosi ekephethe jikelele emabhinqeni ngakho ke iqiniso limile ukuthi munye umuntu owubaba kimi nowangikhulisa nengimhloniphayo ekendimeni kaMaskandi nasendimeni yozokusakaza umculo wesintu ubhodloza kuphela umfokazi Mande abanye abathule akhona yedwa nomfana okhona abakhona abasakazayo njengamanje nongama nje phambi kwami nje mina ngungizwe umfoka mlando kamculo akekho mayekhona kaphumelo bana asho ukuthi ubani usho ngani ukuthi ke uyangehlula ungihlula ngengaki ungihlula ngengaki ungihlula ngamaphono namaphuzu yingakho ngithi mina njengamanje awukho mfana ongasakaza umculo wesintu njengami owenza izinto esengizenzile futhi osezingeni lami abakuqhubeka beba ngalomsindo nje ngoba phela babanika ithuba kodwa yimi ngqwele madodana babukeli beSelectAfricaTV ngimphethe ngimlandile ngimbambe ngezandla zombili ngambeka lapha phambi kweni iyona inkosi yamabhinqa le enhleze nizwa ngayo babukeli ngisenayo insizwa futhi ngihleli nayo njengoba ibisisichazelile baba Macingwane kunesimo la uthola ukuthi abalandeli bamaskandi uthola ukuthi bayaphambana ngenxa yokunga understand indaba yomdlalo igame esuke ikhona phakathi kwabaculi uthola ukuthi mhlawumbe babone ngathi baxabana uthola ukuthi bona bazagcina beze bebulalana ungathini njengomphathi njengoba umphathi nje wabo abalandeli ngithi mina esizweni sami njengenkosi yamabhinqa ilula nje lento ayidingi ukuchazwa kaningi uyabona mfowethu uzokhumbula ukuthi thina siyisizwe sama-Afrika eAfrika eseningizimu futhi iningi labantu abaculi basikandi bangamazulu uma insizwa zivalele emgonqweni mhlambe ke siyobonga intombi noma siyobukela noma ngabe kwenzakalani ayikho insizwa mayisukuma nenye isukuma ilwe ingcweke nenye engingoma kamnandi lokho futhi okwesibili ngisho iphuma seziyochama ezithintene kabi seyigeza namakhanda imvelo yethu into ekadingi ukuchazwa ukuthi thina njengesizwe esabantsundu iyona ndlela esiphila ngayo leze is the way of life is a lifestyle kuthina ukuthi mangabe ngisukuma ngigida ngizowela phe kwakho hayi ngoba esengixabene njalo nawe ngakho ke lokho ukuthi umdlalo seningakuchaza nina ngokwasentshonalanga sengathi idlala ibhola noma khahlela ibhola egroundini umdlalo nabadlali bedlala bagcina sebabona ngehluthu kulabulo nompempe noma kulamula ikhadi libomvu kodwa into ebalekile ke lana ke cha is a lifestyle kuthina okubalekile ke ukuthi uma ukhuliseke kahle ngenhlonipho uyakwazi ukuthi insizwe kunikeza inselelo engconywana kuneyakho ukuhloniphe okwangaleso sikhathi nawe liyeze lakhe ithuba lokuthi uyinike inselelo engaphezulu futhi naye phinde kuhloniphe yachaza insizwa bafethu yachaza insizwa asingakwebhani asibhekelelane sibhekelelelane baba Macingwane inkosi yabasakazi inkosi kaMaskandi inkosi yabalandeli Macingwane usune radio yakho manje baba ake uthi ukuveza lapho ngoba ngicabanga ukuthi nayo idila kakhulu noMaskandi ake ungivezele lapha ababukele emakhaya beyazi njenga SelectAfricaTV into engangichazela wona ngani zakwethu njengamanje njengoba ngithi ngiyibhinqa nje mina I'm very innovated angilona nje ibhinqa nje into ebhlungu ngoba manje ubona ngidlela amahlanga nje anginantanga mina kulomdlalo ngoba mangabe sivunula ngivunula ngibehlule mase emkhangeleni ngibashaya ngibehlule mase sikhuluma ngesiko ngibashaya ngibehlule mangithi mina ngithi nginethemba ukuthi ngizobafica kwi-technology zidom zifunda into yabhalwe phansi akwazi lutho lezinto manje I'm very innovated mina more than 60 countries worldwide esengihambile so therefore I'm the first ever SABC DJ who have broadcasted internationally USA
hayi kufisa lukazi kuqotshwa umongameli oqala omnyama waseAmerica Barack Obama umlando lo umlando ukusakaza kwesibili ngamanye indoda ayiphelezele mina etolekelwa yimi ngishebha noyini ngisho sekuthiwa ke uyasinda wayitolekelwa yimi ngisho ngamfonela manje khathi uzokutshela nje ukhathi akekho umuntu obaluleke empilweni yakhe okwedlula uNgizwe ngoba yimina ngiliphethe ifayela lakhe lo uyena uphethe ifayela lakhe nawe uliphethe lami ngakho kubalekile ukuthi leyo nto leyo ngiyisho abantu bayazi akakho umuntu wazi utshatha njengami ngokwe career yakhe kuyeko weBhayibheli nenkonzo ngiyele yikho ke ngithi mina ngiyinsizwa mina engaphezulu ngisho kwakhe akaboni ngisho emdalawo lapha ngemkhathide ngoba naye uyakwazi lokho ngeke adanwe njengami ngeke abukele njengami ngisho ke phesha wayiphelezele mina unithini so ke ibalekile ke le ukuthi siyazi ukuthi njengamanje mina ngine online radio station khona bangazi nokuthi yini i-fourth industrial revolution. What does that means? They can't even explain what the word internet means. It's an interconnection net. Inet into binet ineyikwele nje iningi isikwele nesinye siqhumene nesinye show ukuthi life is becoming the net. So we are living in the interconnection net, internet. So ke manje ke njoba ngishilo ukuthi kubasakazi umuntu engimhloniphayo nengibona ukuthi angaba yikusasa lika Maskandi ukulandela mina ngeke ngisakaze ngemfana oyithithithi mina nangu mfana mpethene esinaye kuNgizwe online khuluma naye ayikhulumele yena ukuthi uthini ngomsakazo uthini ngevision yakho konke babukele emakhaya ngimphethe ukhona naye ngize naye Mageva baba uyaphila mfowethu cha awubuze okunye ngoba impilo ikhona umshubo lapho mfowethu lapho abuza ukuthi umuntu unayo imali ephakathi ikhona yona ke kushuthi yonke into ikhona hayi mfethu impilo ikhona makhona impilo khona yonke into mfowethu ngiphethe inkosi yamabhinqa la mfowethu ngithi ngikuthathe ngikubeke eduzane ngoba uyindoda esebenza nawe uyindoda emazi awungithi fahla mfowethu cha mhlawumbe ngiqale ngibingelele nje kwiAfrica kwiSelectAfricaTV obingelelayo umfana Phetheni umshilo ntombi ayiphindele ibibhala phansi uqulumethe amagama zonke ingalo uhletha somthunzi omnandi obaningi ebani kayikhosela abathu yahlukene baphethele buhlezi khosela ke gravitation unit 9.8 second Tomza kwanongoma umfana omncane ziyambamba zimphushula kuzane zimphushula kuphela zimphenye isinene zithi ifunto yakhona bathi yadula into abafana Phetheni oba itholakala kalula yinkosi eshimane hayi man yinkosi eshimane lena zonke iphelele cha mfowethu mhlamba ngale ngibonga ithuba ngoba ithuba afuneka ulibonga mawusaphila singathi ngoba siyoba sibanga umbhobho mhla walala bese sithi hayikelala cha sibonga umsebenzi awenzile insizwa lena esikhule silalela umsakazweni omkhulu kwagogezola besilalela kukuhle konke so ukusebenza kanye nayo ngicabanga ukuthi mina kube inhlanhla enkulu kakhulu because ngiyazi ukuthi kunabantu abaningi abafisa ukusebenzana naye so mayisebenza nami ke vele sebenza nomuntu oyihlakaniphele nje vele uma esekhuluma mayefika nento ye-internet mayikhuluma iqhamuka nento online radio station vele nami ngiqale kuyona online radio station kwavela kwa-image sasebenza ndawonye eqhamuka ke futhi ngoba phela kufanele uphile impilo efake yes ufika ngicabanga ukuthi futhi ngeke izibe successful i-radio station yakho kubantu uthe esephumile endlunkulu ebese fika bese buya ngalapha bese ezodlalela ezangapha la kama country ahamba kuona sazovela sithi hayi yabo so kodwa manje obedlalela usaqhubha yona lento esiyaziyo ngaye every time ngeke akeke azashintshe ipicture yakhe every time umbona uyilento ayiphilayo futhi uphila impilo esimple njoba nje naye ethi uyazi kangcono akekho umuntu owazi kangcono impilo ekakhathide ngicabanga ukuthi nami ukusondelana kwami naye sengingasho ukuthi ukhona ukuhle esengubonile ngokusebenzisana so ngicabanga ukuthi ke ukuqhamuka ne-radio station ke le ingizwe ke online yenza ukuthi ke ifundise kakhulu abantu abaku-youth njoba nje mina ngithi yabona ngisemusha mina ngiseyibhungu ngiseyishimi ngisashimile ngaphi iclock seyalokha yabo sengenzeka noma yini use-achievile futhi lo muntu lona uganiwe sengakwazi ukuthi asilelwe makuthi ushonile yabona use-achievile ijahile bo alakawa alala cha seliyilungisile ibhisha so lena ke
ivele ya imagine ke kakhulu because njoba kusuka ku digital kuya ngapha ku ndawo izinto zo online asikwazi ukubashiya laba abantu laba bantu abangayazi ukuthi yini internet njoba echaza nje asikwazi futhi ukubashiya laba bantu abangazi nokuthi khona umuntu ongazi nokuthi ifoni yakhe ubiphatha uWhatsApp nje ucofoza apha ifuna uWhatsApp won't yini on Play Store mangifuna uWhatsApp wenziwa yini on Share It so zonke lezi zinto zonke lezi zidinga abantu the people who have got an open brain who are open minded abazokwazi ukuthi belethe i-radio station ezokwazi ifundisa ngazo zonke lezi zinto because njengamanje yonke wokubone ngisho sisihleli sezinsizwa kukancane umuntu ukuthiwa ahleli ayikho ifoni esandleni njengoba sikhona nje kukhona abaphethe amafoni ngesandla usheta nomuntu because yonke into manje siku internet so i-online radio station ke izoletha i-fourth industrial revolution izofundisa abantu i-fourth industrial revolution ukuthi hayi kahleni bo asahlihlizi manje ngedatha lakho usiyakwazi ukuthi ungene ulandele kunento ethiwa iwebsite ungene ulalele futhi into engiyithanda kakhulu ke abantu bakithi bayafundiseka bayafundiseka ngoba mangakutshela isibalo esesinaso njengamanje station ungamangala ukuthi istation lesi esanda kusungulwa nje ngonyaka odlule sibheke kwisimo sami sasikhona lapha inkundla lena yayigcwele lapha ayagcwatha yizo lesi station wayibeka amagebe ngike manje ukhuluma nomsakazi ke manje angilinde embuzo mina ngiyakhuluma nje ngiginqa inhle mageba uyikhave kahle mfowethu kunalesimo ke manje mageba engicabanga ukuthi esikusona kulesimo samanje bafowethu baba Macingwane ake ngiqale kuyena mageba awakathathi mhlawumbe usothathile kunesimo la mfowethu sokubulawa kwabantu besifazana uthini einsizweni bafowethu mfowethu kulichilo lokho ukahlahle nje futhi asingayi kubulaleni ukubeka nje isandla somuntu wesifazane usazwana kashawa thina ngendlela esikhule ngayo siyamazi umuntu wesifazane kunenduku ashawa ngayo uyabona engisho leyo lena ezomkhalisa entathangusa yabo so ke manje asikho isidingo sokuthi uzuphakamisa isandla umuntu wesifazane abantu besifazane bahlukene kunabantu besifazane abanenkani besifazane abazokuphendula nabantu besifazane abayithulelayo nje bawulinda ukuthi matshona ilanga ngiyobe kuyimina nawe so ke ayikho into edlula ngokuthi laba abantu ababeka isandla abantu besifazane let us guys engage ourselves and be able to communicate nama partners ethu ayikho into edlula ukukhuluma usho njalo bheka umuzi umfukathuli madoda athi okuniwe ngomlomo ekulungiswa ngomlomo usungaze umbeka isandla umphathele imbaso Macingwane mfowethu ake uyikhave mfowethu lapha ngoba ngicabanga ukuthi usumkantsha ubomvu kule ndima usuyihambile njengoba ade ngibuza uMageba ake ukhave nawe mfowethu cha sesigoqa nje mfowethu ngithi mina ngingakusho ukuthi lento isuka la ekushaweni kwabo besifazane ikhaphuli nje ilwa nje into yokuqala bangwayiyodwa emlandweni wamanga emlandweni wabantu ababili abathandana abalwayo u80% of challenges that you are facing amanga indoda isuke sibanjiwe mangenayo isuke manje ke manje isikhathi sibanjiwe mangenayo isiyawa defend sifuna ukwa defender ngesibhaqa ngoba isivimba ngamazinyo njengenjalo manje if amadoda engaba neqiniso angaganwa mhlambe njengami noma aganwe ngaphezulu kangizwe ngoba kekho umuntu esifazane osithandayo usithembu ngokuxoxelwa kodwa iningi labo bayasiqoma uma kuzoba neqiniso phakathi unoma ubewedwa uphile ngamanga so njengamanje amadoda amaningi ayajola njengoba kade kuthiwa lockdown nje ubuyi lockdown nje kuvalwa amahotela yiyo isibhaqo bezivuka nje ngoba akatholi side chick nayo yonke le ukuthi ahamba akhwiciza so ke ngithi mina ke lento yokushaya kwabantu befazane ingaphela uma ngabe amadoda engaba neqiniso ake sikhulume thina nge-cause of the problem automatically the solution will be resolved. Thank you. Bafowethu emakhaya babukele emakhaya SelectAfricaTV baba Mchunu ake nikhulume ngeredio nibatshele besubscribe ku-SelectAfricaTV umsakazo wenu abawulandele nje konke baba Ngizwe online at www.ngizweonline.co.za automatically you know that that work through links through fourth industrial revolution so therefore buy your data have your
your internet ready and connect and listen to us and watch the session. Thank you. Makeva. Cha qawula kithi useqeqa amagula mfowethu sinilethela umculo kaMaskandi sinizonilethela isicathamiya sinilethele umbhaqanga www.ngizoonline.co.za ila uzosithola khona phinde futhi Select Africa TV uzosithola sibone nje basinjena Injalo. singenga Sibonge bafowethu, sibonge emakhaya.